hayi nonkuleka manje kangaka unhealthy njema yekho yonke lento leyo ibokuqinisa kambe dala ngashona maningi lama energy kuwaphuza uzoshona uthini uzoshona hey beka kukhuluma bani duza mafehle sala izona ejake ukuthi kusala yena kushikira ukuthi amakhunye ukuthi amakhota phuma kimi yalo kuntsha ukaphuza manje ukuthi kubani mina awusuma mama mina phuma kimi ngani kodwa isikhona isidingo sokuthi uphuza ama energy kayiphone isikhathi siwa yana obvious ewane hydration enye ye flavor enye ye energy enye ye rush kumele ngaphuza wayifona uyezigima sosha manje thaka i90 la sosuka nokhamba ngiyakhuza ikhona manje ufuna ukumamela mina ufuna ukuthi wena uphume kimi ufuna ukuthi wena uhlukane nomoya wami ngoba uyangihlukumeza khona manje please Thandeka mama nonkuleka umngane wakho mase kumele ngitshele izinto lezi dangerous for wena phuza Thandeka ungihlayisi phuza ya yabona ukuthi mnandi vuma mnandi ya ayisikhwinzani ngiphuza amanzi manje wena uphuza amanzi mangane isikhathi siwani imiyani ya mpumela ngaphuza lamanzi lawo aphela lephazela mina ngiphuza amanye ayi4 mina ngibe hydrated imanje wayephela manje ukukhisana amanzi phansi mina ke umuntu ogcina ke wena ukhuluma angabe uthi ugcina ke wena ukuphuza amanzi bheka ubuso bakho nje ugcina ama-pimples ugcina ama-dark spots udry uwomile upale umuntu ogcina nje ukunjalo ukuthi umuntu amele angaphuza amanzi okay manje ke isikhona isidingo sokuthi uphuze ebhodleni engaka wangaphuza ebhodleni encane ya mina ibengaka mina mphathisa kangakanani thola isigubhu esincane or something kumele uphuze 2 glasses of water a day asikho isidingo sokuthi uphuze amanzi angaka 2 glasses yamanzi uyanya uphambene ke lapho makwami uhamba nalesi sigubhu sakho every time masishophat masisikoleni masa anyway mina uhamba nalesi sigubhu yini akwazi ukuphila without sona yebo angikwazi ukuya ndawo mina ngaphuza ngamanzi mina ngifunctiona ngamanzi angeke ngikwazi ukuya into ngaphuza ngamanzi yini kunenkinga nalokho hayi nginankinga ukuthi wena uyisebenza kakhulu amanzi amaningi angaka unhealthy for wena ungenaphi wena nganokuthi ugezile nje wena namhlanje nje lewe wena isaba ngakhona amanzi kanti yini wayehlezi wenyiwe hayi hayi niye fithi umoya hayi nila makhona kasikhathi siwana nyaka neli uyiphuza nangamakhala hayi Jehova neli yini ngibhekani hayi nyaka enough amakhoka isikhathi siwana yini ngathi uphila ngawo vele ngiphila ngayo cook is life hlukana nomphefumulo wami wena unyekele impilo yami phuma kimi wena ngani mina nginakekele health yakho ucela ukuthi ngimamele tu like ngiyacela ukuthi ukuphuza amakhoka amaningi isikhathi siwani mina lasisi mina unelisibe ndlovu mchizi nalento le ibiza yi-free will emphiwe uNkulunkulu ngaze noma yini engiyifunayo ayinawe akufika nganazi mele uphuza amanzi uchelini uphuza amanzi nje every time ngibona uphithi khokhu mele uphuza amanzi phuza amanzi phambene mina ukuthi angidinga impilo nami nayo this is all I ever need in life ngiyakala ukuntshela ukuthi ngiphuza amanzi uzisebene nebhodlela ngiyangeza ugcina sobroke imali yami ngizothenga noma yini engiyifuna ngeke ngizwe ngawo uziphuza nangomlomo hayi leli samkelo imali yami lena imali yami endaza una life insurance ubuphuza kanjani ngenaphi unganeza amanzi hydration nazo ukuthi ube hydrated unlike icoke necoke hydration manje icoke hydrate yabona ukuthi na udom unganeza antami nebona mambashana because baphuza amakhoka angaka bafana nawe bashaya istock bashaya nama heart attack bathola nama kidney stone nxa yecoke yazi mina ngoba obsessed ngecoke ukuthi ungcono kunami ucanga ukuthi ungcono angicabanga ukuthi ngingcono angisho kanjalo ngiyabona ucanga ukuthi ngcono kunami ngoba na ukho obsessed ngecoke mina ngikutshela ukuthi ngeke ukudla ini ungaphuzi ini hlukana nami please Hlala kanjalo yethu uzobona ukuthi ufana nobani mina ngaba October angeke ngivakashele futhi mina esibhedlela hlala kanjalo hamba vele uthek ha ebotho mini manje ngiyisa impahla bayiphuza ngakho ikhofi wena hebo ngibalekela khofi labila wayiphuza kanjalo alishisi ke mina mngani mina ikhofi ngiphuza namabila awungandaba mina ukuthi lashisa namali ezalana ngalo Angana ngiyayithanda ukuthi ngathi uphuza kangaka ubheka ukuthi usana phambi wangaphuza njalo umuntu yini inkinga ngani ngabanzi suka hayibo ngani le coffee labila wayiphuza kanjani mina ngani icoffee ngiyathanda nawe uyazi kodwa ukuthi uphume kimi gcina yazi icoffee iber icoffee unhelp ngani icoffee yo yezanele ngani yazi ukuthi icoffee iber for ilive yakho ukugcina soba nenkinga zesicuba ne-anxiety ne-depression lekona kuyiphuza kangaka ngani usho ngambari ngibe depressed nangisiniteni ecoffee nje bashapho ulalile nje phela ukuthi njani uzumnyama nasemehlweni
Hayi mngani phela zange ngidlale namhlanje bengiphuza icoffee ubusuku bonke. So thina masitele ubhizi uqedana necoffee. Exactly mngani. Awuhela ngiphuza amanzi or orange juice or something. Hayi zange ngiyakuzima ngiphuza icoffee nethe phela kanti inkinga yakho. Yini inkinga yakho? Ngana nankinga usamazinga akazogcina abayilo baqeda deteriorate. Amazinyo wami enizwaqoka enizingela phela ukuthi ayi bomba uthi manje passion. Mawuba uthi manje ambition asinkinga yami ukuthi mina impilo yakhe yabhora. Mina ngine passion for ukuphuza icoffee nethe. Hlukana nomoya wami nengane hlukana nami shem. Hey, hayi khamba ukubona kaMampela. To cease to go shem. Ama passion. I-passion yami vele ilimaza kuphi i-passion yami. Hayibo senzana ke manje ngizitiye sengizitiye ngenza itiye ngezifana nami zandile uzohlukana nomphefumulo wami because mina ngikhathele awufaka nanoshukela ubanthana ushukela ngiyabona ushaka awukho vele ushukela inkinga yakho ukuthi uyimpembe zandile mhlongo uyimpembe